then khona laba abakwenza ngokwethemba abantu abasuke mhlawumbe bethandana nabo ngaleso sikhathi. Kunento futhi into ebuhlungu eyenzakalayo esikhathi esiningi noma ekugcineni ukuthi mase sixabene. Yebo. Mina ngiyayithathe ley'thombe lezi ngifuna ukuthi ngiyisebenzise ukuthi mhlawumbe Hlambalaze noma ukuhlaze. Yebo. Ile nto ebizwa-ke nge-revenge porn. Okay. Ekusanda kuphuma ukuthi kahle kahle iyicala leNingizimu Afrika. So njengoba nje ubafenze lento ayenzile usesecaleni elikhulu. Yeah, kuyicala nje ukuthi ushuthe umuntu noma ke uthathe izithombe zomuntu eze-private noma ke ezingavumelekile ukuthi zibe semphakathini wena uyiposte. Kanjalo kuyicala ngisho ukushare kwona leyo post noma uthiwa ubuyitholile ke wena leyo post uyithole komunye umuntu njengoba kade kutrenda nje abantu beyifuna le video le bengayitholi bethi hawu niyancishana ncisheyani ngevideo. Ingoba kuyicala kwakhona kumuntu ukuthi uma seyitholile ke leyo nto ehlambalazayo komunye umuntu aphinde naye futhi ayithumelele abanye abantu. Kwayithombe nje kunento ebizwa nge-Protection of Personal Information Act la South Africa. So ukushutha nje umuntu ungamcelanga bese ufaka isithombe sakhe enkundleni zokuxhumana kuyicala kwalokho akuvumelekile. Fana nalaba bathi mabelele nobhuti kakhulu zobhuti abadumile ulela ubhuti uyahona ngawo sebeka ifoni yena uyamshutha uyamveza ukuthi bhekani ukuthi ngilele nobani ichaza ukuthini leyo nto leyo ngoba usukelele lo muntu lona engekho nasesimene esikahle abanye abantu balala kabuhlungu bafethu kodwa kuvelele leso sithombe sibone sesitrenda nje umlomo usutshekile ngathi umuntu ushawe istroke kathi siyamazi brothers.